Yabo. All right, injalo ayijiki masinje. Radios bafethu. I'm sure you can see now, ne? It should be obvious now. We are heading into a lot of things where we're touching in not just imsam, but I'm touching on izinto ehamba kakhulu namakhosi. Makhosi esikoti, amakhosi endawo, amakhosi ekhaya, abanikazi bekhaya, abasunguli. I'm sure you can see that by now. Ne? I'm touching on the originators of izinto zenu, izinto zasemsameni, etc. etc. Right? Ngikhuluma amabomu ngalezi zinto lezi manje ngoba I've been telling you as well ukuthi kunesikhathi manje sekuyisikhathi la abantu abaningi okanye imindeni eminingi ifuna hayi ukuzethula but ukwenza izinto ebhekene nazo ekuyinto yemnombo yabo. I'm sure you can realize that by now, ne? I'm sure you've also realized ukuthi there's a lot of interactions esiwenzayo or wenzayo with a lot of different types of people, ne? That is why I opened the line, ngibaye bafone. That's why umuntu masixoxa nabo nani. I engage with you guys, ne? Asikwazi bafethu ukuthi sithi sifundisa ngento ebese singaliniki ibandla ithuba lokuthi lihube, yangizwa ngithini, okanye babhodle abantu. Uyabona leyo nto? Abantu bethu kumele babhodle isimo sabo kwazi ukuthi kwenzakalani. Angizothi ngithini. Isizathu sokuthi ngihube ngento kanje, it's because there are so many people bafethu abaneziphiwo, yabo. Kunabantu futhi hayi ukuthi baneziphiwo kuphela. Abantu vele imisebenzi yabo mfethu emangalisayo. Abangakayazi okusho ukuthi lo muntu kusamele azi ukusungula komsamo wakhe. Azi impande yakubo. Azi ubulawo bakubo. Azi amakhosi namakhosikazi akubo. Azi ukuthi bakwazi ukulapha ini kanjani ngobani. Yabona leyo nto? So I'm going to do a conference, 2 conferences, Jozi and Durban. Labantu labade nginabo on my shows bazobe bekhona. All right? Bazobe bekhona, and we're going to be engaging in some conversations. Nami ngike ngithule Nkosi yami ukukhuluma abanye abantu. All right? People keep on asking me about izinto zokulapha nani. I mean, zikhona bafethu, it's right there. Ngena kwi-catalog, it's there. Mina into engizonda nje ukuphendula umbhedo. It's there. Go there to catalog, go no WhatsApp 084-363-5362 ungeni lapho. Yonke into ilapho. For self-treatment where you don't even need me. You order what you want, uyisebenzise lapho, zishi kokoti piano ukhuluma nabakini, ngingena mina. Uthi abakini ukhuluma nabo uthini nani? It's you nabantu bakini. Whereas if it needs a prescription where it's a specific thing edinga ukuthi ilashwe yimi ngqo, we have to consult. We have to consult because I have to prescribe and diagnose you based on into engizoyizwa kwabakithi. Ngoba ngithi we take accountability from there on, and we need to make sure ukuthi senza ini kanjani. Yayizwa loo nto? Wake up bafethu. Yonke into phambi kwakho. Vuka. Wake the fuck up. Semhlabeni la bro. Right. Dango.